Yazi lento yokuthi ungumuntu ungaphathwa kahle emndenini wakini bakubandlulule noma ube semsebenzini ungathandwa bangakuphathi kahle iyakusiza ukuthi uhlakaniphe ukhona ukuzimela nokuthi uphume ezimeni ezinzima ngaphandle kokuthi ubize abanye abantu bazokunceda. Uyabona kuke kwenzeke ukuthi emsebenzini njalo uma wena usephutheni hayi uthiwa hayi kumele uye ku-disciplinary hearing uthenjiswe ama-warning kukufundisana ukuthi njengoba uphathina wami engisebenzisana naye yena uma sephutheni indaba yakhe vele kuthiwa we all do mistakes, it's okay, you'll fix it, it's not a train smash. Ugcine mawenza iphutha uba ngumngani walo oyi-favorite u-golden boy noma u-golden girl uthi hey golden boy awungisize lana sengenza iphutha so wena yithi nelakho. Ugcine ufunda lezo zinto ukuthi uma ufuna ukucela i-leave ngama last minute uhamba naye lesithenjwa uye kumphathi lesithi noma senza iphutha lakhona hayi livalwe nje hayi kuthiwa hayi it's not something big mara uma lenziwe nguwe kuthiwa akawazi umsebenzi lona. Nasekhaya kukanjalo uma nizalwa ndawonye wazi kahle ukuthi uma mina ngike ngaba sephutheni uma nje ngike ngenza iphutha ngiyotshelwa ukuthi angilaleli anginangcondo nasempilweni ngikuleso sigaba engikiso ngoba ngingalaleli. Inhloko yami iqinile ngabe ngafuza ubani lapha ekhaya ngoba bonke abantwana balapha ekhaya bayezwa bakutshele nje makugama abhlungu azathi umzali anginaso nesiciniseko sokuthi wena uyingane yalakhaya kusho ubaba wakho ngabe usephutheni. Ugcina usofundile ukuthi uma ngenza iphutha kumele ngibize nangu lo othandwa ngibo le favorite uma ike yathi hayi cha uThokozane lento ayenzile enimthethisela yona cha akayenzanga yedwa bekanami. Noma ngabe uphula ikomisho utshela le favorite lo thandwayo ukuthi hayi ngicela ulivume mfethu uyazi mina bazongibulala phela nakulelo khaya labantwana ozala nabo bayabona ukuthi hayi uyibani yazi abamphathi njengathi. So umuya kibo uvela uthi niyazi ukuthi sengenze nali iphutha nani niyalibona angenzanga amabomu ngenza iphutha kodwa ngoba nazi ukuthi uma iphutha libe kimi bazali bazothini ngicela kube ngomunye phakathi kwenu oyovuma lecala athi nguye oyenzile lento. Noma abe kuthiwa hayi akuhanjwe ebusuku lakhaya akuhanjwe ebusuku uma uzohamba ebusuku uthatha le favorite uhambe nayo buye nayo ekseni uzawuthiwa hayi mani nibohamba ebusuku kodwa phela nibositshela ukuthi nikuphi hamba wedwa wena uyothi mawubuya hawu lamagama ayophuma kube bakubulele la uye khona ngoba angazi wenca imigwaco ebusuku yabo angisho uhambe wedwa ushiye ifavorite. So iyakufundisa lento yokungathandwa nalento yokuthi ungabi ifavorite ukuthi uhlakaniphe.